Ngibingelele kubabukeli lonkana emakhaya kuphi nakuphi la bekhona. Ngiyambingelela wonke umuntu oyothola lesithuba abukele iclip kaDlubheke. Ngingasezu kuyithula kakhulu, abaningi bayamazi uDlubheke. Ngidabuka lapha endaweni yaseNquthu kwaXabanyawo eQhudini. Njengoba ngizovela namhlanje kunina ababukeli, ngizodlulisa ukungenami kwami kakhulu longafika emculweni ukusuka ngo-2009 nge-album yami yokuqala yaphuma yayithi Sihloko Siqathwe Inquthu. Kwaya lapho kuleyo album la ngangihamba khona noMgqumeni, insizwa ayivutha umlilo ishisa iDiphe. So njengoba ngizoyiveza namhlanje kunina, ngifisa nazi abantu abaningi banokudideka ukuthi kwenzakalani emculweni, izithini ingqinamba ezikhona emculweni esibhekene nazo. Nizokhumbula bafethu ukuthi mina eminyakeni edlule mhlambe ewu-80 noma ewu-6 edlule ngiliganisele imali lapho, ngiye ngangcweka mina nezinsizwa ezahlukene engingabala kuzona uMjijelwa, insizwa engcweke nayo leya kakhulu. Abaningi abafethu kwelandimeni mhlambe babesafisa ukucula babengabaculi, kodwa nje ngokunceka naleya nsizwa leya nakhona kwenzeka kumsuka usuka phansi. Omunye umuntu kwangamdida ukuthi imenzakalayo, ngoba mina leya nsizwa nizokhumbula ukuthi yakhipha ingoma yayo yayithi 20 years ago, lapha yayithi khona madala kuza lo mdlwane wakho, ethi baba Madlanduna shaya insimbi ebuyele bonke abafundi esikoleni. Lawo magama ayebheke kumina, kungabikho ngasakushilo mina kuleya nsizwa yakangubani. Kodwa futhi lokho akuzange kwaze kwangihlala kabuhlungu, ngoba nami ngangumuntu ozethemba emculweni, ngize ngisemncane kuleso sikhathi, kodwa ngangizethemba ngoba isiphiwo sami ngangisazi ukuthi sisukaphi siyaphi, futhi yini inhloso ukuthi ngibe semculweni, angimedanga nje ngangena. Leyo nsizwa sincwekile kakhulu, akuzange kwaba nankinga. Sahlangana emcimbini sibingelelane senze yonke into, kodwa mase kuba ukuthi maseyituda kuyodela emakhasa. Ngiyayibonga kakhulu leya nsizwa, ingiqinisile nami futhi ngayiqinisa lapha engaqinile khona, ngoba nayo enye insizwa ehluluka lapha kuMgqumeni. Kuye kwadlula lapha, kuthe makuza iminyaka iza yo-2013 kwafika leya nsizwa okuthiwa uMthandeni wakwaManqele iGcokamilisha. Enye insizwa futhi yathi mayifika yabona ukuthi hayi no, insizwa enamandla lapha emculweni mangabe udlalisana nayo uDlubheke. So lokho angizange ngakuthatha mina kwangiphatha kabi ukuthi lo mbhemu uthini kumina. Ngakuthatha nje ukuthi hayi le nsizwa ngoba iyangifikisa ukuthi nami ngiyifikise futhi. Kwamnandi sahlangana emcimbini, kwaxoxwa kwenziwa yonke into. Namanje futhi leyo nsizwa siyaphila nayo ngoba kumanje likhulu liyeza, lihlomile izulu ukuthi liyona ngengake ngiyasola kodwa umhla ka-24 angisho okuningi kulokho. So kuyangixaka lokho kwenzeka manje. Onjani lo mculi ukuthi mangiyatheleke yena engaqali futhi ukunyathela ihlale enyathelwa mase kuphakama lonke izwe. Nani bathanda bomculo kaMaskandi, ake niyibuke lento ukuthi yini lenza ukuthi uDlubheke kukhandwe zonke ibaya nebaya, amagoqo nezimfundo, yonke lento ukuthi kuzanye ukuvalela uDlubheke emcimbini. Kukhona abakubukayo ukuthi once ngavelela obani, ngoba ngivele nje abantu bengazi khona ngigqitshwa kunjalo. Kodwa nomgogo abangigqilayo nikhomba ukuthi ubhola kulendlela ephezulu. Ibukeni ke lento le ukuthi yini lenza ukuthi ngihlaselwe mina umuntu ongumculi, ungumculi behlangane ndawonye bakhe isicaca. Kukhona ukushaya amanzi la, bahleli bemcimbi. Akukho lapho uyothola khona uDlubheke kulabantu mangabe kuperforma yena. Mina ngumuntu amahlaya, ngumuntu onenkani ngizomeni zami zomculo. Ngiyophoqa nje mase ngibona promote ayibona lento ucabanga ukuthi ngiyona mangabe uyibona kula ngicula khona, uyabona. So kodwa ngiyacela lo nyaka ngoba uqala nje angifisi nodwa umhlelo omcimbi ethi akanazo izinamba zami, ngizoshiya ngiyibekile namhlanje la. Bafowethu engingakusho noma engakudalula ihawudala laba khona emculweni, njengoba ngilinganisa ukuthi nje uMthandeni sibhulane kwashona ilanga naye, uMjijelwa sinqamlane kwashona ilanga naye ngendaba yengoma nje. Besifika thina emcimbini ungaboni nqushu kusuka umcimbi uqala uze uyogoqa, kodwa ngoba kuthe manje sekugcobeka lo okuyena oqhatha abantu nokuyena wenqushu eziyi-corruption esho ukuthi kufuna abantu begcina belwile
bephakamiselana ikhali uyedwa umuntu bahle bemcimbi bhekana umuntu onenkinga ngeke thina sisuke kudala mina ngenza 10 years ngisemculweni kulonyaka ngeke kusuke ngizozwa ngomuntu ojoyina umculo manje ihawu into endala leyo namanje futhi ngiyashaya lensizwe engibhekene nayo ngiyayitshela kufuna itshela abantu ukuthi iyangisaba before ngiyiyeke ukubambisana emculweni sibambisana namhlanje sikhona thola jabulile ikhona lebhokama futhi esana nothi ihawu into engeke size siye sibadala thina sikhona emculweni sifike futhi ngifike mina emculweni kunezinsizwa oThozani la ngobhengimuzi Thulo omgqumeni omtshengiseni lishaye ihawu kuba khona imicimbi kungenzakala lutho namanje futhi ngiyakusho lokho umculo kaMaskandi masingavumela abantu abangazi ngomculo kaMaskandi bezongena indaba kaMaskandi bacule nane banobulungiswa ibhekeni lethu ukuthi sithatha ifisa kuphi akufanele sigcine manje sifana nabaculi bekwathi vele kanye kulonyaka indaba yakhe iphelile kulonyaka udume kulonyaka nje kwaphela akusophinde kukhulunywe ngawo thina kuMaskandi siyayihlala iminyaka yo20 lo sinegama nje eliphezulu ngaso sonke isikhathi okunye futhi okungiphatha kabi kakhulu lo mfana uhambe ngikhuluma kabi kubahleli bemcimbi ethi angizwani nobaba ngaphuma ecompanyini saxabana nobaba kwasekhaya ngihlali into engekho yonke leyo uyaxova nje ngoba nimbona namanje xofa mina ubaba ngihlala naye ekhaya kunomsebenzi kwenziwani ngiyolobola ngenzani ngisibamisene siyasizana kuyona yonke indawo eshintana nekhaya kodwa lo mfana uthatha amafoni wakhe ehlangana nabahleli bemcimbi mase bemfonile beliba nomcimbi ezobuza igama lami ukuthi uzobheka ukhona la izinto lezi egcina seyibuya nani nabantu bemcimbi mase ngibuza ukuthi bafethu ngoba ngiyumculi nani kungani ngekho igama lami lingekho ngumculi ophezulu kakhulu kubacula abakhona futhi ongambeka ku number 1 mawuthanda wambeka ku number 2 mawuthanda wambeka ku number 3 kodwa lapho nje ngiyimuva ngiphambili kodwa ngilapho kuleyo position leyo kuphinde kuzona makuzoba nemicimbi eyothi mina ngicela ngingaqashwa so ngiyawophelile ngiyashaya ingoma edume nezwe lonke kudla ubheka iCD hlosi kwaZondi imbuka ingoma eku track 3 ebithi impi yamatekisi leya ngoma akekho umuntu ongayazi namanje Ubheke ukhamba nginombolo 100 ke iMasinga Road impi yamatekisi ngifuna ukuzwa kabanzi ngale ngoma mfethu le ngoma le ngiyakutshela kumanje emarenke ngoba sishiye sifakile nje izitolo izolo eGoli kulaba khona kudlala le ngoma insizwa mawusitshela idlala le ngoma le ngoma inomlayezo iphinde futhi masisendlini emvalelweni ezintweni zamacece le ngoma ibhizi kakhulu iyagidwa kanga ube ngoba ngalinganisa nje mhlambe obaba engicula ngabo la nobhuti abantu asebeyalimalile izimpi zamatekisi ezenzeka ngokwehlukana emzileni ehlukene njengoba kade sibona koSoweto kunje esingakuthandi kakhulu oba le business yabantu abamnyama siyafisa ukubesebenza ukuhloniphana kungabikho ukuchayiza kwekhali phezulu indizele emoyeni siyafisa behloniphana kakhulu oba iningi imphefumulo sisilimalele njengoba sisemnambini kubuhlungu kulabafowethu abalinyalelwe izihlobo zabo odade babo obhuti babo ngempi yamatekisi nje iyonke Namhlanje ngiyafisa obhuti nezakhamuzi neziphathimandla zemizila yamatekisi siyacela behlise udlame lebhizinisi ingeyabantu abamnyama bafowethu liningi igazi sekuchithele embonini zamatekisi sizolekelelana nabaphathi bahulumeni nephathimandla zonke kahulumeni ukuthi sikhuze udlame emzileni yamatekisi sizothelela ingoma impi yamatekisi akazi kodwa labafethu omthobisi bebhale ngayo leyo ngoma le ngizokubalula impela ngoba abafethu abavele kakhulu umthobisi okulenkohlakalo akayenza kahlangana nabaculi abathi ukuthi ecindezela abanye abaculi okungasinamisi kakhulu lokho ngoba masingathatha isinqumo sokuthi kubantu abathanda thina siyacela ngabe nisakuthenga iphepha ilanga lokho kungalimaza kakhulu ikhampani yephepha ilanga ukuthi kunemali engasangeni ngenxa yentatheli ingenzi kahle emsebenzini lokho kusiphatha kabi kakhulu siyacela abeziphathimandla zephepha ilanga bemlungiselwe yamfanaza nomthobisi ngoba ukusuka la sizogcina sithatha ngenye indlela lo msebenzi lesinamalungelo kona umsebenzi wethu ababhali kahle masenze kahle thina
mangabe thina sikukhona sikwenzile okurongo njengami nje mina siphila ngaphansi kwamaphutha sabantu emhlabeni akekho umuntu ongenalo iphutha kodwa kwaze wabona bebhale kabi ngokhuzana ngaso sonke isikhathi wenze kabi wenze kahle uzothola sebeke ku front page ungasuthi ubekela ukuthi ubeke wenzani kuphi engizolinganisa nje kompucuzeko lapha yimina ngaqoqa lo yamcimbi ngabuyisa wayiwo ubona ukuthi kungashiswa stage lapha kushiswa amatende kushiswa yonke into kodwa lapha akuzange kwaze kwabhala ngile front page ukuthi ubheke ubuyise ilokhu njani ulife bathi usesabantu sebedikilile udala sawufuna akubhalanga lutho kwagijima kwabhala enokhuzana phambili emaphepheni ekubeni ngekho lo mncane akalwenzile izona zinto engasiphethe kahle lezi